Siyabingelela bafowethu le story sikwazile ukuthi ke sathola ke nolunye unxa oluzokwazi ukuthi liphawule mayelana noludaba likaSisi nengane kokumele ke kuhlangane nomndeni walapha aganele khona nowakubo ukuze kuzokwazi ukuxoxisana nengane ngalokho kwase kuvelile ukuthi ke ingane engathi akuyona kaMkhwenyana. Njengamanje ke sizoxoxisana nemndeni yombili njengoba ke ihlangene khona lapha na ke kwaMkhize. Cela ukuthi ke uthokozela kwaMazwibela awu 10 minutes nje emva kwalapho uzobusubona ke ivideo ukuqhubeka kwayo ukuthi ke kwaqhubeka kwenzakalani. Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngokontombela bafowethu cela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke ngesikhathi esifanelekeyo bafowethu. Uma ngihlangana nomuntu esifazane kwaba ukuthi sakha into ewuthando. Uma sakha into ewuthando sazwana kwakuhle ekuhambeni kwesikhathi kube sekufika la ukuthi kutholakala ukuthi sekunengane khona. Yeah. Mase kunengane khona ngitsho ukuthi ingane yami. Ngibe sengithola lapho uthena kanti lo muntu la hlala khona khona umuntu ahlala naye athi futhi nakuyena ingane eyakhe. Yeah. Manje kwasho ukuthi mina sengimbuza lo muntu ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi manje ingane yami kodwa manje kutholala imiyalezo ukuthi inengane nangapha inobaba futhi wesibili. Izwe laphuma kuyena uthi lokhu kwenza sokuthi angisebenzi. Yangiphatha kabi ngasethi kude kwenza ukuthi mangasebenzi uthatha ingane yami uhambe uyolokhuza ngayo phisana ngayo uyonikeza enye indoda nje. Ingane yona uyazi yakhiwa kanjani ingane nje mawuthi phifike emhlabeni uyazi yakhiwa kanjani. Ngabona le ndaba ayingangami. Yeah. Angiqhubezele phambili kuze ngizokwazi ukuthi ngithole isongululo sale ndaba lena engiphethe kabuhlungu kanjena ukuthi ngizoyenza njani manje ngoba phela ingane yami nami ngiyadinga ukuthi ingane yami iyazi ukuthi ubaba wayo oyimpela uyena bani. Yeah. So ngifuna ukuthola la uSisi uba igama lakhe owakwabani mhlambe nahlangana kuphi njengamanje usekuphi nendawo. uSisi engazwana naye uZodwa wakaMkhize. Yeah. Uhlala endaweni yaseMlazi. Yeah. Kodwa ukutholana kwami satholana endaweni yasedrobheni nje sayisingithi ngiyidlela nami ngiyoyishayela umoya. Yeah. Nangu noSisi naye uyayidlalela lokho eyidlela inzipho. Ngase ngibeka ke amagama ambalwa ngayo sisi kwaba ukuthi yena akwathi amphikisa ngalo elilikhuni. Kwagcina ke ukuthi siyazwana ke siyathandana kanjalo kanti angazi ambuzanga elangeni. Nathana isikhathi esinganani mhlawumbe? Isikhathi sathandana naye ngithi kwaba u6 months. Sithandana full uthando. Kwabe sekuba nengane sekukhona uphixihixi ke khona lapho sekhona. Athi bafowethu this is another day bafowethu njengoba ke sifuna uSisi ukuze akwazi ukuthi ke bafowethu acacisele umfowethu phela ngahle ukuthi ke bafowethu ngempela kanti ingane wenza njani ngayo ngoba umfowethu lento uthi yamudla umfowethu lento ukuthi ingane yena kodwa unengane kodwa manje akanayo futhi ingane. Qhawela kithi. Mfowethu. Uzizwe njani mfowethu? Ngezathu ukuthi yena ngiyabona ukuthi usizo ngiyalithola nomoya wami usafana njengasekuqaleni njengoba bengisahlupheka ngisengedwa nenabo abalekelele abangiphushisa le ndaba ukuthi ngicane ukufasa. Yeah. Ngicela ukuthi umfethu vele wenza into eclean uvele umthindo uSisi yabo sibone ukuthi ikuphi okuzokwenzeka. Yabo. Asazi noma usazo libamba incingo kwesinye isikhathi elibamba isikhathi engalibamba. Oh yeah. Kodwa ke akwesimzame. Mayisuke libamba niyakwazi ukukhuluma. Ilokho kungatheni nje sikhuluma kungapheli ngisho u2 minutes. Yeah. Bese elevale kubona ukuthi impintshiki lakho. So umlando phela. Akwesimuse kodwa. Njengoba ingane yami ngisamthini. Umfaka loudspeaker. Yeah. Loud sizwe la usondeze ngala. Hayibo kanti yini inkinga yakho? Awushona ufonela. Manje njengoba ingane nami mina angisenalo ilungelo lokuthi ngifonele. Awukwahle sifanele awukwahle. Nje ingane yami kahle kusengeyami noma? Owevala. Eyivala. Ilento ke engayazi. Uphinde umzama. Mhlawumbe ivaleke ngephutha kuyena. Sisi. Okulandela ngizombane ngiyivale le phone.
ngikwazi inkinga yakho. Ibizwa ngani lento yenzayo? Uzongiqhatha nomkhwenyana wami okahle uphume kini. Umkhwenyana wakho uthi ingane le ohleli naye kaba. Awayivala. Uyayivala futhi. Ayo simzame yo. Inkinga embhekana nayo ke le. Ngicine ngasathi bani ngenze njani. Unginikeza qhawe inamba yakhe. Mana mana ungayikhuluma ungayibizi hey uzoyibamba impisi la. Your balance is lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Uzoyibamba ngoba masimtshela nje ukuthi yes. Yebo. Your balance is insufficient. We ngisena airtime. Hey mara. Ngizama ukuthi ngithenge yazi. Hayiqhawe inkinga lena. Hayi ngibhekene nenkinga. Manje ugcine nje umfonela. Nithi nesonto ngicela umfonela nakhona ngimthole kanzima msuku. Yeah. Ukuthi kusekwenze njani maye ethambile kwesikhathi uma ukhuluma naye. Awushulaka kanje. Mhlawumbe usuke engekho mhlawumbe nayo lapho yana. Nami ngicabanga kanjalo. Hayibo yini impela? Khala makhwela nje. That's all. Hello? Hawu ayinambe wrong lena. Hawu ngifaka mina ngifaka 060 cabanga awufake lapho. 0367 2 ngifaka inambe wrong. Xa yakhala makhwela nje. Hey yazi. Nasi ya. Sabona sisi. Yebo sawona. Ukhuluma noZoso la ngintatheli nje kazwelonke mama. Yebo. Sikhona udaba lapha. Khona udaba lapha esililandelayo lapha khona umfowethu lapho sikhalelayo lana uthi angazi indaba ekanjani zeindaba zeingane. Ukhalela wena ngicela uphume kini nawe. Hawu kanjani manje? Angithi phela ngifuna ukusikhulumisane. Hawu. Uyadelela bolozisi. Hayi. Ukuthi into ekanjena kungayithini wena oyindoda ibhekene nawe. The requested number is not available at the moment. Please try again later. Sekuyivalile. Ngisebela ivala. Yebo sisi. Yebo. Sisi wami yabona uma ungafuni sisi wami sofika lapho thina lapho sokutracer seze sikuthole. Uyezwa sisi. Nifuna kanti kimi nifuna sifuna umfowethu la uyangikhalela umfowethu ukuthi ucela ingane ngazi kanjani uyazi wena yabo. Uzongikhatha nomkhwenyana wami ngicela ngilinde ngesikhathi right ngizobuya. Asifuna isikhathi right isona lesi otherwise siyeza la we. Yabona ke lapha na ke kawe yasazi ukuthi kokwenziwa kanjani. Hey waphela siyenza mina kahle. Hayi khona ayincane into. Asazi ukuthi ngaphakathi kuzokwenzakalani but ke asithembe yonke into izoba right. Yonke into izoba right bafowethu ngoba igcineni kwa yonke into sifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi asizakale. Cela sambeni bafowethu. Koko. Ayo kambayani. Sitsheliwe sathi siyeza manje. Sitsheliwe sathi siyeza. Inkinga yami incingo zami awuyiphenduli.
Ngikhulumile Angithi uyivala incingo zami. Uyivalele nini? Uyivalele. Uzolivala incingo lami ngaphambi kwami. Uzivalele nini? Bengithi Wenzani? Nyambose. Wenzani? Hayibo, Wenzani? kwaqhamuka abantu abafaka impahla ezimnyama. Wenzani? Madoda. Cha ukuhamba kanjani? Mana kuhamba kanjani? Kwenzekani la? Ilabantu laba abahlezi bevela laba bahambe bona imizi yabantu la. Mana. Ibona la. Ikwamthetho la madoda nganisiza ngani? Mana cha khona Vele umthetho khona wakho. umsebenzi siwenzayo la. Nyambose asingene endlini. Hayi. Mana nkosikazi. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Qala sizwe kahle ukuthi bathini. Thina kahle besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Akaze kwafika abantu befaka impahla ezimnyama la ekhaya. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Ngifuna ukuzwa bathini. Madoda. Njengoba ngithembisile nje bafowethu ukuthi ke noma kanjani kuzoba khona usuku elizohlelwa ukuze sikwazi ukuhlangana emndeni mayisehlangene njengamanje sikhona la kwamthetho so ufuna nje ukuzwa ukuthi imndeni njengoba ehlangene isombululo sogcina sithini siyabona like Hayi ngibonani manje ubani manje iqhawe leli ngithe yeah ngibiza mina angifonelanga wena ngibiza wena ofonele mina qhawe upho umsapi lo yeah bengithi nje mana akazili uzokhuluma nje akazili uzokhuluma ufunani emagcikeni akazili uzokhuluma sifike la iqhawe sifike la mana qhawe mana kwayinina hambani ke manje hambani Uqosha mana mfethu wenzani? Wenzani? Moya phansi. Wenzani? Ha, wenzani? Angimfuni baba lo. Mani ubani lona Chaza ubani lo. Ulodala inkinga la. Mana phela wenzani? Wenzani? Mana phela wenzani? Angimfundo umuntu la. Wenzani? Mana phela nangu baba wakho nje. Angithi ngikhona nangu baba wakho nje. Awusalaleli baba wakho manje, awusamlaleli baba wakho. Akangene sizwe ukuthi uzokwenza. Hayibo wenzani manje qhawe? Ukhuluma ke mase siqedile ukuthi uzokwenza. Ngihlambalazekile mina. Badedele bangene. Ngihlambalazeke kabi. Ifunda hlangana. Mana phela. Hawu. Sabhalela umfethu la. Umfethu mesibhalela nje, wasibhalela umfethu wasichazela lonke udaba ngento emphethe kabi yabo yokuthi umfethu unengane endala kodwa manje usisi loyana uyayazi yona leyo yongane ukuthi eyakho umfethu umakoti lwana ekhaya yebo so ubezama ukusisike lapha ke engathi umfethu bemukrosa yabo umezama ukuxhumana naye phela ufuna uzobona ingane so imali ungaqhubeki makoti uyakwazi ukukhuluma ngakho uyazi leyo ngane hawu akahambi yabona inyonge samthela ngayo siyonyamboza inyonge samthela ngayo siyonyamboza inkomo yaleyo nyongo yafa lalela kakulula ukuthi ahambe wangena ngebhokisi la ekhaya uzophuma ngalo asimfake kulo ngenyamboza aphume ngilinde into engiyidingayo mina kubona bobabili i-DNA test